Ngiyangibingelela wayidala sikamdala. Konke sikubonayo kudaliwe umdali ongaziwa umuntu kule ndawo lapha phansi. Zilwane, zinyoka, zinyoni, intuthwane, yonke into ephefumulayo nengaphefumulayo, nengaphefumuliyo, nesizwayo ngezindlebe zethu, umoya, amakhaza, ukushisa, konke kuyindalo ngokungamdali ongaziwa umuntu kuleli nakwelapha phansi. Awusiko nje nakancane kwalamangalo ey'ncwadi okuthiwa zingcwele ezazi ukuthi umuntu wadala kanjani, inyoka kanjani. Awubheke nje lapho kuGenesis chapter 2, if ungakhumbula kahle, uGenesis chapter 2 verse 19 or verse 18, check lawo 2, ubone ukuthi konke kuthiwa wakubumba uJehova ngomhlabathi. Yabona le nto le angazi uJehova waze wabumba ngisho uSathane no-Allah, wabumba ngisho u-Iblis. Hey, uyabona le nto le? Yabona le nto le? Ihlazo. Sonke sizidala zikamdala. Ungiyeke-ke ngalamakhatholika wakhona, amaKristu abiziweyo angcwele abaseRome ababusisiwe. Ngena kwabaseRoma chapter 1. Ufunda uverse 1 kaverse 10. Ubone nje leli hlazo. Ngisho nama-Muslim angakhethiweyo ka-Allah, ihlazo nje bayikhethe bona ey'ngqondweni zabo.
onke namaJuda angakhethiweyo kaJehova, ihlazo nje ayikhethe wona enqondeni yawo. Uma ungabhekisisa bonke labangakhethiweyo abopastor, the man of God, bayitshela nje bona sonke sizidalwa zikaMdali. Bayayiclaima lento, bayafisa ukuba nayo. Angazi the man of God athanda impande yesono, imali. Kumanje nje uGudi abebhizi ngempande yesono, imali, konke kohanyana kuphi bagijimela nje impande yesono. The man of God, the Holy One, the anointed ones. They are not anointed. Laba are anointed nge-corruption. They are corrupt. Kusukela ey'nweleni zabo kuyophuma phansi kobhonsi babo ey'nyaweni. Zikhohlakali lezi seziphindiwe ey'cutha abantu, y'cuthe ngisho abampofu imali yabo kube kokondliwa zona. Zithi umnikelo kaJehova uyoya kuNkulunkulu. Akaze bahambisa ngisho i-half cent kulowo uNkulunkulu wabo, uNkulunkulu wempi, God, which is the man of war yabo. Amachilo la, uma ngithi likaMdali webantu abababa, kwasho mina ngathi likaMdali. Lapho ngisho uma wena usuguqa namadlozi akweni amahle asekhabo mamakho nasekhabo babakho, even nama-surrogates asabumdali, usuguqa naso sonke lezo y'dalwa zikaMdali esezikwelaba phansi amadlozi amahle kuMdali. Uguqe nawo ngesizotha, inhlonipho, namaqiniso, neqiniso lodwa kuMdali. Hayi uthi uguqa uMdali ngeselodwa ubheka ukuthi kungene ikoleke engakanani esontweni. Siyezwa ukusho noYoshua waguqula amatafula wawabhekisa le. Wathinta lokho bayakubulala, bakubulalele lokho. Ngisho bonke eNazaretha onyazi lezi babheka ukuthi kufakwe kangakanani imali, useyimiliyoni enama-millions amangaki. That's all what they care about. They care about themselves and their families. They don't care a damn about you. Bafana nalo uhulumeni othi ongenandaba nje nathi. Even ama-officials wakhona, ungantshontsha uzuntshontshela abantu abampofu abengenalutho, ufuna amabhiliyoni ukuze wena utsake uhambe ngey'moto ey'phambili nomzi omkhulu, athule nje lo hulumeni ngoba ufukeme amasela afana naye. Kunje abaholi abayizikhohlakala, amasela ajika ayibonise wona kuphela iy'dalwa zikaMdali. Sekusele nje ukuthi bakukhiphe ngomlomo wabo ukuthi bona babusisiwe. They are the blessed ones. Ama-project abantu badla baqeda, abantu bayahlupheka namhlanje just because walamasela acabanga ukuthi appointed, akhethiwe, abusisiwe, la asephethe aqamba amangathi azokhulula abantu kanti azobacutha. Ngenzeka kanjani usebenza kuhulumeni? Wena usho kahle ukuthi ngisebenza kuhulumeni, imali ka-government. Ubuntshontsha imali uhulumeni afuna ukuthi yondle abampofu, yakhiwa ama-RDP, bathole amanzi, bathole ugesi. Ningamasela, senihluleka ngisho ukuyibuka. Niyahluleka ukuyibuka ukuthi ningcole kanjani, ninuka amakhwapha, nithi manibona amaphara ninuka amakhwapha. Niyeke lo nizositshela le-racism ye-EFF ukuthi dubula ibhunu, amasela nje konke wakhona lokho kwakuyi-EFF. Asikabi nabaholi abanengqondo abazothuthukisa lelive, babhekelele wonke umuntu equally, one-ID yase-South Africa. Mangithi umuntu ngisho iy'dalwa zikaMdali zonke, ungayi-India, ungawumlungu, ungayi-Muslim, ungayi-whatever, uyisiy'dalwa zikaMdali. Angihambela nje nalama-religions wakhona. Ngithi-ke abantu ababa, sonke sizidalwa zikaMdali, noma simtusa ngey'ndlela ey'hlukene uMdali, kodwa uyedwa uMdali, akekho omaziyo kule ndawo lapha phansi. Ngimile kulokho, sakhathala amaqola wophasta,
Hayi, amaqola lezinto zifuze abaseRome, zifuze amaJuda ayeqola abantu edla iy'nhlebo zabantu, zifuze amaMuslim ayeqola abantu edla iy'nto zabantu. Heyi, niphelile amaqola ngogudi nokhisimusi oyokondla iy'ngane zawo, niyikhipha ngisho yokugcina. Kukhona omunye wesihlobo sami wathatha ipenshini yakhe yonke eScope wayoyinika umfundisi uphasta ngoba ethi ufuna iy'busisi, kuze kube namhlanje angiyiboni iy'busisi ayithole. Baningi futhi abanye befika la baye eNazaretha bayonikela kuyinkosi uNkulunkulu wabo uThixo umnyazi wezulu. Abahlupheki bakithi, ngize ngisho ukuthi akodwa laba abafundisi bonke nonyazi uyazi abanamahloni, idala zikaMdali ihlupheke kanje, bayapensa nje, bayaguqelwa, bayakhonzwa. Hayi, yazi nikhohlakele nincolile, ngaphathi-ke kubazalwane benjalo nje, bakhokhela iy'mali zenu, bakhokhela ukuthi bareyiphe iy'ngane zenu nabafazi benu. Upastor, hands off the man of God. Man of God, nifuna ukuthini ngale y'khohlakala? Ngitshele, nifuna ukuthini? Nithini kahle hle? Mina angizwa lento enishoyo. Zibhekeni ukuthi labantu bathanda umdali noma bathanda iy'mali zenu. Ake nibe namaqiniso solodwa. Why ningake nenze experiment niyiprove lento nina ngokwenu? You are not doing it at your own risk. I see risk at all. Indlela yokuthi ukhombise ukuthi uhlakaniphile ke nihlale nje 2 years ninganikeli emasontweni, 24 months nivala iy'kweletu zenu, nisiza iy'ngane zenu, 24 months ninganikeli emasontweni, nibona ukuthi azoma yini. Ningane lutho kophasta ngisho nalawo bantu abayibiza ngokuthi onkulunkulu. 24 months ncane kabi leso sikhathi. It's only a matter of 2 years. Nina senikhola iminyaka emingaki ninikela ningatholi lutho. Ningakhohlisa abantu, hayi mina ngiyathola. Utholaphi? Ngemali engafiki nawo uNkulunkulu omkhonzayo. Uyimbhulu nje engazi ngizoyibiza ngithini. Uyimbhulu nje ehehela abanye abantu kojakalazi, ama-wolves agqoke iy'khumba zezimvu, impisi uqobo lazo. Uma bengasiza iy'mpisi abaprove kuma-South Africans wonke, basikhombise ama-akhawunti kaJehova okungena kuwo imali, bese sibona-ke i-akhawunti enkulu yonke le mali ephuma emasontweni eqoqile kakhulu, sesizokwazi ukuthi uJehova unamalini. Hey, ngabe unamona nalowo Jehova wakhona, athathe iy'mali abantu behlupheka, afune lokhu kunikezwa yena imali. Hayi suka, noma ngakuthiwa uthengisa iy'busisi uJehova ngeke ngiyithenge, nalawo ma-agents wakhe angabophasta abafundisa ngoNkulunkulu adayisela uJehova iy'busisi. I don't care a damn ngalezo y'busiso. Ngafane ngihlale nayo ibusiso, ngiguqe kumdali kuphela ngesizotha inhlonipho namaqiniso ngeqinisolotho. Mina namadlozi wami amesabayo umdali. Angikhulumi ngey'pongo ey'hluphayo ukuthi idlozi usho isipongo into elalela abathakathi, ethunywa abathakathi, into abathwele ngayo. Akusidlozi leyo, imkhovu nje abathakathi, impaka nje zabathakathi. Lokhu kuthunywa le ngabantu bemithi okuthiwa abalaphi bendabuko, akusomadlozi alutho, zimpaka zabathakathi. Ziyafana nje ney'lwane ezisebenzisa abathakathi. Akunadlozi nalinye ongathi idlozi elibuswa abathakathi ngumuthi, akusomadlozi lo, zimpaka zabathakathi lokho. Hlukanisanani, nazi idlozi, nazi iy'mpaka zabathakathi. Ungaphenduli abazali bakho nabakwenu, ubenze iy'mpaka zakho, ubulale nabanye abantu, uyobenza iy'mpaka zakho ngoba ucabanga ukuthi wena uyikufa, uyofa uhlangane nakho konke lokhu. Wemntaka baba, ningizwile, hhayi ukuthi aningizwanga. Wonke olalele lokhu ngicela ndlulisele kwabanye. La nje amabili engiwakhipha namhlanje, udlulisele kwabanye. Ake ngikhawule kuloya abaphansi lokuthi uzolungisa umsamo, umsamo wakho uNkulunkulu wawo sekwezinyanga abalaphi bendabuko. Ihlazi ichile. Hayi, ufuna ukuthi abeholi. Iholi yakho uNkulunkulu wakho uphasta noma yilabantu ababizwa ngoNkulunkulu, amadlozi wakho azoguqa kubo.
amanyala lana, amanyala, isityodo. Angazi ukuthi nani ngicabanga njani lento. Kade waseniyibona o-Good Friday. Kunquke imoto abantu bayafa lapha. ONkulunkulu bakhona baphethe izimali. Abakwazi nokusiza iy'ntandane zalabantu abafe beyonikela ngemali yabo emasontweni wabo. Noma bafe sebebuye emasontweni sebefike bathi gidlabezi ngey'mali zabo. Yingakho ngithi why ningastophi for a maximum of 24 months. Nizobona ukuthi labantu banoNkulunkulu noma banaye na. Mina ngithi labantu abanalutho. Labantu banesibhono, banomhobholo wemali. Yikho benithwalela ukuthi lethani imali. Kwasanina seyizimpaka nje zabo zokuletha imali. Akuphile ngale mpaka zabo nemali. Siphila ngomsanga mdala. Oxygen, ukudla, namanzi. Those are basic necessities zempilo yethu. Kukhona abantu abahlala kujungle, abanamali, akho mfundiso bashumayezayo, akho uNkulunkulu owumuntu kubo, bayaphila. Zidalwa zikaMdala. Ubona zakhe eduze kwemifula ziphuza. Yazi ngempela yithelenti iyafana nalamaqola esiwavotelayo. Uvotela umuntu enganalutho. Kusasa hayi soyibhiliyone ngokutshontsha i-tax. Bangakho abantu abantshontshelwe kuma-projects no. Isixako lesi nizentshontshela abantu abagulayo imali eyantshontshwa esidimeni. Hayi khona nguhulumeni noma ningamasela. Ask yourself, zinukeni amakhwapha. Noma ngangizonda noma ngeke ngizonde. Kuhlusheka nje kunamaphara kungenxa yeni baholi. Kuyamangaza ngoba usuthola kukhona-ke namakhosi nawo. Aloku ayafuna imbizo njalo nje ukuthi ayondliwe ngoba ubaba bakhe wayeyinkosi. Uyazi ungasala nobaba bakho oyinkosi. Nami nganginobaba. Ubaba wami-ke ozokhonza umdali. Engizoguqa naye ngesizotha nenhlonipho namaqiniso kumdali kuphela. Uqhubeka wena nalo baba wakho ocabanga ukuthi mina uzoguqa kuyo. Uma uthi ubaba bakho wayeyinkosi, enza phela okuhle esizweni sibone ukuthi amakhosi ayenzani ezweni. Mawuthi ubaba bakho wayeyimurderer njengoJulius Caesar or Constantine or Alexander the Great, I don't care a damn ngaloyo yihlo. I don't care a damn ngaye. Checka noma uyisipoko yini kwelaba phansi. Sifuna into othi uma uyibeka siyize ukuthi why wena fanele ukuthiwe uyinkosi. Abanye uthi inkosi yotshwaya isidakwa senkosi. Inkosi yini yona le? Ukuthi ufuna ukondliwe ulivila. Ulivila ecasha ukuthi ubaba waye ukuthi wena-ke uyini? Uyini ngumntwana wakhe. Thina siya abantwana bobaba bethu. Hayi, umbhedo-ke lo. Umbhedo into engeke ngize ngiyimukele lento engiyikhuza nasezangomeni ukuthi umuntu ngoba uye lapha kuye wakunika imithi ukuthi uhlambuluke ukwazi ukuthi idlozi lakho lisebenze. Sefanele ubiza amadlozi wakho uthwasiswe uye ugobele. Hey, ningayeka nonke ukuthwasa ningayokuthwasa mangabe nithwasiswa wogobele. Kanti nithwasiswa amadlozi wenu. Bese bona beninceda as teachers, as gurus ukuthi amadlozi wenu asebenza. Kuyamangala because labo gobela gcina benigcaba ngesimoya banifaka izizwe banifaka iy'lwane. Behluleka ukwenza amadlozi wenu. Bawu nani niphumeke lapho kuzoza abantu abaningi. Belethwa yini? Idlozi noma beletha lamafufunyane ney'nyoka benifaka zona. Angazi ngawaqambile abaphansi. Niyaliqambela idlozi. Kodwa niyagagamela. Nikwazi ukuqambela abaphansi nize niyaqambela nomdala ongaziwa umuntu kule nakwelaba phansi. Ihlazo lelichilo. Ichilo makholwandini. Nikhohlakala. Yonke le nkohlakala iqala ebukholweni. Namhlanje sesizangomeni. Usenedlozi elikhulu. Wazi kahle akhohlozi uthwele. Usebenza ngezipoko zawo eminye imizi nezinyoka, omantindane, imikhovu, omantswezi, omamlambo, eziningi kakhulu ley'lwane ngeke ngikwazi ukuyiqeda nami. Otikolo, yazi niphethe nje into eziningi kabi, uphuyane yini. Amadlozi wenu lawo,
naze nanawo kamadlozi. Amadlozi wena izilwane. Nowaphetheka amadlozi. Angikwazi amadlozi anjalo mina. Ngingavuma ukuthi amadlozi ey'lwane awaye emndenini yawo yezilwane. Niyawahungula nje owafaka emndenini yabantu, nimosa imsamo yabantu, niyayimosha, niyabolisa, gcine kuhlanya iy'ngane zabantu. Ngale nto nithi nilungisa imsamo, kanti nizofaka nje iy'lwane, nizofaka imikhuba emizini yabantu. Ningcolile, niyafana nje nalaba abadayisa ama-holy water. Badayisa ama-holy water, badayisa iy'mpensela eziholi. Uyazi ama-Jacobs ziyafuna imali, badayisa ama-oil, holy oil. Kusho ukuthi niyathakatha nje nonke. Ngesingami ningabathakathi nje nonke. Nihlolwa yini ukunxusa umusa kaMdali ngaphandle kokuthi nifune iy'mali zabantu? Ngoba umusa kaMdali utholakala ngaphandle kwemali. Yini nini umusa kaMdali nazi ukuthi usetshenziswa ngemali, ngo-holy oil, ngovaselina, ngo-holy water, yini yonke leyo into? Inkohlakalo, ngoba nifuna izimali zabantu, nikhohlakele, ningcolile. Hey, dala nibaququda abantu nibadla. Hayi sisonga, ake nginifundele lodwa iBhayibheli, kuleli Bhayibheli nilikhonzayo, lizonitshela ukuthi le nto inkohlakalo, ukuthi nithi nilifunda beningafundi konke. Inkohlakalo nina bathandi bempande yesono, benidla yona nje ngogude. Ngokuthi anilaleli, anifundi, ninamadlebe angezwa, ney'ntamo ey'qinile. Ake nithathe amabhayibheli wenu, nivule u-Isaiah chapter 52. Isaiah chapter 52. Nifunde verse 3 no verse 4. Ngokuba usho kanje uJehova uthi, nathengiswa ngento engilutho, niyakuhlengwa ngaphandle kwemali. Ngokuba isho kanje inkosi uJehova ithi, abantu bami behlela kuqala eGibhithe ukuba bagogobale khona. Yazi yini? Iyabhora le ncwadi. Qhubekani nifundele. Obaba bethu azange baze behlele eGibhithe. Yona le ncwadi ukuthi anginasikhathi sokuvulana nayo. Iziyasho ithi uJehova umdali ka-Israyeli. Wazi u-Israyeli kuphela kuzo zonke izizwe emhlabeni. uJehova umdali ka-Israyeli. Wazi u-Israyeli kuphela. Manje yonazi nini-ke nini? Akasumdali. Akasumdali. Umdali udale konke. Lona into yakhe, no, is so short, narrow, just amaJuda kuphela. Isimanga ukuthola nabantu-ke sebeqosa, thola amadoda asegqoke iy'keti ey'fishane egqumagquma nazo ngoba efuna ukuthi kuthiwa ngama-Israyeli abafazi bagqoke ilokhuzane iy'keti ezinde. Uma ngathi eheni naka amadoda esivezela amaphenti esekhindile, kodwa ayalwa amayibona abafazi bekhinda, kodwa wona ayakhinda ahambe esidunisela la ngey'keti ey'fishane ebizwa ukuthi ama-Israyeli. Hey, nibaningi abanye kuthiwa sebegqoke iy'ngubo ezimhlophe sengama-Israyeli. Yini into eniyenzayo? Nicanga ukuthi le y'ngubo eniy'gqokayo zinenza nibe ngcwele? Material thing. Nemali inenza nibe ngcwele, nikhethwe. Hlazo leli. Ngithe zihloniphe. Uhloniphe abazali bakho namadlozi akwenu, uguqe namahle kumdali kuphela, ngesizotha nenhlonipho wesidala sikaMdali. Umdali simtuse ngawo wonke ama-languages esinawo thina zidalwa zakhe. Hayi labo uNkulunkulu. Uyedwa umdali. Akekho omaziyo. NoNkulunkulu abamazi. Uyedwa umdali. Sonke sizidala zakhe. Ukuthi simtusa with different languages, lokho doesn't mean anything. Akusihlukanisi ukuthi asizidalwa zikaMdali.
base beyasho-ke labo maqambima bathi singama-Logners, singama-Heretics, singama-Kafir, singama-Delites. Don't care a damn ngalezo zinto. Zikhulunywa abantu abangazilutho ngale baphansi nelikamdala. Ngemele wemntaka baba. Zihloniphe. Hlonipha abazali bakho namadlozi akwenu. Uguqe namahle ngesizotha nenhlonipho. Kumdali kuphela. Ngamaqiniso neqiniso lodwa. Ungalokothi lento yabalaphi bendabuko abathi lo yabazali bakho babe zimpaka zenhlanhla yakho. Inkohlakalo leshubile eyenziwa abalaphi bendabuko banifundisa ukuloya abazali benu. Alaka lanifundisa iBhayibheli ukuthi loya no-Abraham, no-Isaac, no-Jacob. Hey, khona ezayo nakuma-charismatic kunuka nje umuthi. Thukuthelani manje nithukuthelele, kodwa lokhu kuyoziwa zizukulwane ngezizukulwane. Nisho ingane zenza ukuzwa nezizukulwane zokuzwa. Kunuka nje umuthi. Nihungula abantu. Lithani ukuhlengwa ngemali. Niphethe Good Friday, Christmas, ama-talent, niyofaka imali lapha, niyocela izibusiso. Kahle hle. Izindlebe zenu azizwa. Ney'ntamo zenu iqinile. Koze kube nini nidlala amaqola na? Wey'dala sikamdala. Dumisani umdali nonke. Yize umdali singambizi ngegama elodwa mina njengomZulu ngithi umvenqanga. Nomunye umusho lelo bizo olishoyo lisho umdala ongakaze wabona umuntu akaze wakhuluma namuntu. Lokho ngiyakuvuma. Kodwa uma uzongitshela bonkulunkulu ababexoxa nabaprofeti, hayi lokho-ke umbhedo amanga. Ngiyabonga bantwana baba. Dumisani kumdali bantwana baba. Simtuse ngokumtusa. Sizidalwa zakhe sonke. Simtusa with different languages. Ngiyabonga wey'dala zamdala. Umsawa wenkosi ube phezu kwabayisabayo kule ndawo labaphansi. Udumo kube lamdala kuphela kule ndawo labaphansi.
Akekho wazi umdali, akekho wakambona noyokambone, akekho wakwakhuluma nomdali noyokakhulumi nomdali. Yiloyo-ke ngithi ngumdali, ngesizulu ngithi umveliqanga. Maningi ama-languages, nabanye bangachaza ngama-languages wabo ukuthi bathi ubani. Akhona munye uNkulunkulu owazi umdali. Leli gama ethi uNkulunkulu, God, impela ngiyalidelitha ngoba yilo kanye elinenkohlakalo. Lingcono uma uthi umdali, mhlawumbe ngelinye ilimi lesiNgisi bathi the creator, the unknown creator. Akekho omaziyo. Ngiyabonga uy'dala zamdala. Ungisawe inkosi ubephilisa kwabayizamayo. Kule nakwelaba phansi. Lo dumo lwamdali kuphela. Kule nakwelaba phansi. Kuzo zonke iy'dala zakhe umdali. Uyizidalwa zikamdali.